Ikhotheme inkonyane kaNdaba. Lambozi ife limnyama endlini kaPhunga noMageba. Shana amacilongo ikhotheme inkonyane kaNdaba. uZulu uzilile komdadi kufeziwe amathonga asefikile. Azoqhibula esikhoweni esivandeni esikhethekile somgogodla wesizwe sikasenza ngakhona. Kazi masilahlekelwa kangaka emhlabeni sisenza ngakhona. Noma ukhona sefana nesingeke sakukhona. Kodwa ethuneni la siyakhona. Ngale kwethuni ngonyama mayifika khona. Amathonga azakugegizwa ukwehlisa inyembezi kuhlola injabulo ngabe siyaqonda manje asinako ukuqonda. Ikhotheme inkonyane kaNdaba. Ukhotheme ungangezwe lakhe. Likhotheme izinyane lesilo. Shayana amathambo uZulu ungabe konakelephi. Kodwa kukho kungaveliyo kwelamathonga ngolunye usuku siyobonga. Izinyembezi ziphenduka injabulo mase kuzokusa kuba mnyama kakhulu. uZulu omnyama ondlela zimhlophe nangale kwethunu siyethemba usiya kuba idlozi elihle kwelikaMthaniya. Lala ngoxolo nkonyane kaNdaba. Mhlengi Black Zilla sithathu.